environmental health namhlanje sizokwenza i-awareness. Kahle kahle sithe masibheka indawo esengenziwa khona i-awareness kwathiwa sabona lana ngathi iyona hotspot ngoba indawo e-attract abantu abaningi abazothenga inyama abasuke beze edrobheni ngoba i-central futhi. So wonke umuntu odlula lana uyadlula mhlawumbe ayitholele ibite encane. And so manje i-purpose of this campaign ukuthi sizokwenza i-awareness nge-food safety ngoba kule inyanga ya June sizobe observe i-Food Safety Day. Food Safety Day was on the 7th of June, but this will be actually a nice way to wrap up the month of June ukuthi sibe ne-campaign ekanjena ngoba abantu abalana abaningi baya-preparisha ukudla, they're so ready to eat food. Okuyi-high risk kakhulu ngoba kune-handling. Uma ukuthi ukudla kuhandlishiwe kahle yilapho kugcina kuba introduced amagciwane engenzeka ukuthi alide kwi-food poisoning. As umpheki kufanele wenze sure ukuthi uhlanzekile kwawena, inwele zakho zikhavekile, awuna macici, awuna nail polish, into engagcina isicontaminate ukudla, izandla zakho ziyaziwasha. Okuyi-challenge kakhulu ngoba izinto yabona ukuthi la indawo ewumpompi ayikho. So manje kufanele sigqizele ngoba sinayo nje i-display khona la siyamtshengisa ukuthi as umpheki wasemgwaqweni noma osebenza informal trader yiziphi izinto kufanele ube nazo ukuze uqikelele ukuthi ukudla awucontaminate noma kuphephile for umphakathi uthenga.